Right. Ah, unakho futhi. Hayi. Hayi lothi ngaqala restart. Restart. So the this one. Siyongena esangweni ekhaya la siyofuna khona. Nawe siyo. Azwaka mntwana. Khona ngithi ngane yakwethu sesizokwenza njena ke manje. Sesizohambisa kanje omdala phakathi kwethu. Uba sesiyofika esangweni ushihule. Nabe siyo. Angazi ngamakhono nesabashiye kude kakhulu. Ningakwesabi lokhu ukuxhumana kodwa nikhelelane ngoba besezile izicheme zini. Ake siyenze sodlulisana. Ake siyenze izicheme phela mfethu dlula mfethu. Soloko basusa ngeza John, what's up? So. Relax, selifana. Ungithi akunanga songibuza ngwapha. Wosha wena la. Wosha wena. Baloko bethi wena. Baloko bethi into esela ngini into esemazweni ngoko. Dog sengathi ngiyoyenza impela. Yasho wathi manje amatekisi lapha impela phana. Ufuna ukwenza ini? Ngicela ukugibela la. Oh. Join lane. What's it? Fala phakathi.
Kodwa ngenkonyana nje. Umbelo lafi. Yeah, ulafi ngizonke zomkhulu. Ngibambe then ushaya ividiyo lazo ulazi. Ngiyabona ayigcwele. Yaziwa mina ngifuna ngizigade.